Hello guys, ninjani. Guys, we will be back on delays. Sibe nama episode amasha kulezi nsukwana until uproducer abe right or SANELE NKOSINATHI akekho right kulezi nsuku. Sicela nisibekezelela okusho ukuthi akushuthiwe umsebenzi omusha ngeke ube bikho kuleli viki njengoba epostile nje ukuthi akekho right. So kubalekile ihealth yomuntu ibaleke kakhulu, ngeke uyiforce ukusebenza ungekho right. Fanele ube ukwazi ukurecover ukuze ukwazi ukusebenza kahle. So njengoba niwabona ama comments at speed recovery, nami ngisho njalo ngithi speed recovery ukuze sikwazi ukuthola umsebenzi omuhle omusha ne-entertainment emnandi. Subscribe to the channel guys. Thank you.